Siyabonga kakhulu uNkulunkulu Baba, siyabonga ngezwi asesiphe lona. Ngizocela ukubiza ikhwaya yothisha baka-Sunday School. Asusi izono zami, asusi.